sengibuyile. Le ndoda ithi kule ndodakazi ngicela ukuhambela uye kunyoko kuma wakho. Umtshela ukuthi le eMlazi washo ngisho washo nanomuzi inombolo yawo engeke ngisho kodwa kuseMlazi. Wathi nginengane lapha eMlazi engayithola kwenye intombazane kwenye intombazane. Lengane lena angaze ngihlawule, angaze ngiyenzele lutho. Manje nje uma ubona ngigcotshwe lenkomo, lo baba lo oqhuba lenkomo uyena uyise welengane. Manje angikutholi ukuphumula, lo baba uthi ufuna izinto zakhe. Ngiyacela ke ngongiyele kunyoko ukuthi imali ngashiya konke, akukho akazokushoda ngakho, kodwa ngicela ukuthi ahambe ayongithethela amacala lapha angihlawulele kulowo yamusi before bese niyaqala ningenzela umsebenzi, ngoba mangase ningenzela umsebenzi kusenje ngizobuya ngizoniqeda nonke. Lo inkomo le kuze sizohlala nani la engikhona, nizothola lento le ngiyitholayo. Umtshele kanjalo mntana. Hayi leli sibonakaliso lesingane imtshela unina, mama yazi mangilele ebusuku ngifica ubaba njengoba sizomenzela umsebenzi, uthi uyabona vele sizomenzela umsebenzi kanje kanje kanje. Manje ucela simiyele endaweni ethile, ushile indawo azasha nendlu. Uthi ucela nihambe uyomthethela amacala, wayishiya imali, ayikukho into ozoshoda ngayo. Uyacela uthi makungenjalo impela sinathi sizoya lapha nizosilanda. Hey umama wathi, umama yini? Mntana mina nje angangitshela indaba kayihlo. Uyihlo mina akaze ngitshenele lutho ukuthi yena usugijima nefebe lapha ngaphandle. Bese qhamuka ukuthi sehambile emhlabeni bese seneyinkinga, bese qhamuka ezothi mina ngihambe yomthethela amacala akhe, imkhuba yakhe ayenze la engishiya mina la ahambe wenza imkhuba wakhe ngaphandle. Ngeke kubone lokho, mina ngiyawenza lo msebenzi. Umama wagoloza. Yathi mayilele ingane ebusuku waphinde wabuya lo baba. Ingane ethi yamtshena lo mama, hayi umama ethi ngeke ayilokothe lokho, ngeke akwenze leyo nto yena. Ekwazi ukulungisana namadeni emkhuba yakhe. Ngeke nje. Waliqinisa umama ikhanda. Hayi nangempela abaqhubeka abawenza umsebenzi. Bathe bewenza nje umsebenzi yahlabeka ingane. Bayingcwaba ingane. Bathe sebefihla nje ingane kwahlabeka unina. Bahlabeka nje umndeni wakhe wonke lo amaba waphela. Sikhuluma ngento enjengamanje sekusele ihlobo zakhe. Bafowethu bomama, siyacela ukuthi bakithi phela izinto noma ningaze niqinisa amakhanda kakhulu ukuze ngangokuthi udla inkani nomuntu osengasekho, ngoba umuntu osengasekho usuke sengasekho kungakwenza. Sekufanele uhambe uyilungise lezo zinto, ngoba lowo muntu la akasekhona usuke sekwelinye izwe futhi engenza noma yini. Ngaze kubhubha umndeni uzufe nawe ngendaba nje yenhliziyo. Awu kahleni bomama. Iyaphela ke le ndaba lapha, ngiyayivala la.